Ekhathini eziningi-ke ubuholi be-ANC emazingeni e-region emazingeni esifundazwe-ke masibathinta siyiziko labezindaba kumphakathi kuyaye kube emadolweni nzima-ke ukuthi bafike ukuthi kwazile-ke ukuthi afike kusithokozisa kakhulukazi-ke kulona-ke uhlelo mfande manje simngelele sikwamukele kulona-ke uhlelo. Yebo umsakazi niyaphila. Siyaphila kakhulu mfowethu sithemba-ke ukuthi nawe-ke kuhamba kahle. Hayi sikhona msakazi. Right-ke ngifisa-ke silibheke-ke udaba mfowethu welo ukuthi-ke sikanye nawe namhlanje uphuma kuwona-ke uwadi 105 mhlawumbe-ke masikhuluma ngowadi 105 iziphi indawo-ke zakhele yona-ke le wadi? Ngizobingelela umphakathi wonke waseMbumbulu, ngibingelele inkosi uMkhize esigodini engisuka kusona, ngiphinde ngibingelele inkosi uMaphumulo ewadini esikuyona, ngiphinde ngibingelele inkosi uHlengwa esewadini esiyakhele. Embuzweni wakho-ke msakazi, iwadi 105 unama VD awu26 phecelezi ikhungo zokuvotela ezu26. Sisuka odidini sehle njalo ngompulo size siyoshona phansi eFakazi, sikhuphuke noMgendwa, sithi Mfume, sithi eSulethu, sikhuphuke ngeNgolela. So izona indawo-ke ezingaphansi kwawo-ke uwadi 105 mhlawumbe ngomlaleli uzoyibuza ukuthi masikhuluma-ke naye-ke uMfukandimane sikhuluma njengamanje likhona ikhansela uma likhona liphuma kweliphi iqembu nanokuthi-ke mhlawumbe yini lemenze wabona-ke ngakulungela ukuthi abe yikhansela? Likhona ikhansela esinalo manje, ikhansela le-ANC oku-Ayanda Ndlovu ophuma eqembini lethu le-ANC. Uphuma kulona-ke iqembu le-ANC Mzozo njengamashumi 22 alubeshayalona-ke ihora lesikhombisa sinaye-ke uphuma kulona-ke iqembu le-ANC kubheka okhethweni nako qinisekisa-ke ukuthi-ke ikhansela ukhona-ke wadi uphuma kulona-ke iqembu le-ANC naye-ke uzongenela-ke ukuthi abe sembangweni waso-ke isikhundla sobukhansela. Mhlawumbe-ke kukodwa lokho-ke akudwebe nesithombe sokuthi kunomngqubuzana kwembono kulona-ke iqembu uma ukuthi kuzotholaniseka ukuthi ukhansela ukhona njengamanje walo-ke iqembu le-ANC kodwa futhi kusenjalo ozoba sembangweni okungenela-ke isikhundla uphuma kulona-ke iqembu le-ANC. No, asikho embangweni, saba nesivumelwano nje ukuthi njengoba sethatha amahlandla amathathu. Okay. Sekumele sizwe abantu ukuthi bathini, abantu-ke balifaka nami lami igama, yena kazange abe sohlwini laba bengenela ukhetho. Akazange abe sustenda ukuthi-ke abe ngomunye walabo-ke kuzokhethwa kubona uma kushake umhla ka4 kuyena-ke uNovember kona-ke unyaka ka2020. Mhlawumbe-ke sibheke-ke ukuthi-ke emva kwesikhathi emahlandleni-ke amathathu athewa waphatha khona nomehluko obekhona nanokuthi-ke mhlawumbe kunazo iy'nhlelo zokuthi-ke cha awubanga khona umehluko. Ngiyabona mina ukuthi ngingakwazi ukwenza umehluko bakuyiqiniseni nginaphikiswa ukuthi uma ustenda ukuba ikhansela ingoba usuke ubona ukuthi kunomehluko osuke uzowenza ube khona kuyaye kube sekushibuza ukuthi mawuthi bekade kuphethe lona-ke ikhansela leqembu umehluko osuke uzoba khona kanjani kade ube khona amahlandla amathathu? Umehluko ube khona mkhulu ngoba ngithi abantu abaswela ugesi mhlawumbe u5%. Okay. Abantu abaswele ugesi, imigaqo ikhona iyakhiwa, iyanakekelwa, nakuba imvula ziza zilandela ibudget ngemuva bese kuba likhoneka ukuthi mase kunile ibudget siphelile kulowo nyaka wemali kube lolu ukuthi kusheshe, kodwa nje imigaqo inakelekekile. Inselele esinayo nami engithe abantu mabethi bayafisa ngingene nami ekubeni ikhansela kwaye ile yamanzi. Oh, okay. Iyona into ngakithi esiphethe kabi kakhulu, engifisayo nami ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu ukhulumeni mekhona engathi angathi makwenzekile umphakathi wase105 wasibona isidingo sokuthi ngibe yikhansela ngamavotaso abo, uNkulunkulu abe ngakimi ukuthi sikwazi ukulinqoba lesa sihlakava samanzi. Sine ama areas noma ama VD angaphezulu kwawu15 angenala ipipe phansi. Ukutholakala kwamawaterkani
kuthatha iside isikhathi, kuyenzeka sithola u4 kanye ngesonto. Ivaterikani eyodwa ayikwazi nje ukuqeda iVD eyodwa. Iyona challenge nje esinayo kakhulu. Uma engabe kwenzeka ngingene, iyona into engifisa ukuyilwela kakhulu le, ukuthi umphakathi wakithi ukwazi ukuzwa i-better life ngoku-enjoya into yamanzi. Kuphinde kube amathuba emisebenzi kubantu abasha asalele kakhulu. Right-ke usho kanjalo-ke uNkululeko wakwaNdimande kuwadi 105 ungenele-ke isikhundla ungenele umbango wesikhundla sokuba-ke ikhansela-ke leqembu le-ANC. Uqinisekisa ukuthi esikhathini esiningi kuyiyona-ke inkinga ebhekene-ke nako umphakathi ikona kamanzi. Mhlawumbe-ke wakwaNdimande-ke sibheke ukuthi-ke iy'nhlelo zokulethwa kwamanzi zikhona noma ikhona uzoqala ukuthi-ke uzilandelele njengoba ngokwestatement osibekayo ukuthi-ke iyona nkinga enkulu, kodwa ke phambilini ukuvezile ukuthi amahlandla amathathu abephethwe iyona i-ANC. Iy'nhlelo zikhona ngoba sike sabona kumaphephandaba noma emsakazweni umasipala uthenga amavaterikani awu-100. Sabona kumaphephandaba ukuthi kune-challenge ye-system yamanzi. Kuyakhiwa ngithi amadamu awu-3 amakhulu azama ukulekelela into yokulekelela umphakathi yamanzi. Ikona ukuthi ngoba thina somile asikwazi ukubona lokho, thina sibuka ukuthi somile manje. Lesi sikhathi esisasilindile sedama asakhiwa, so enjoy ngoba sesenzeka manje, sisezwa lenhlungu esibhekene nayo yokuthi somile amanzi awekho ngempela. Right, isikhathi masika nje emzuzu ithabeke 17 nobekushayona-ke ihora lesikhombisa. Uma uyavulela umsakazo siyabingelela siyakwamukela kulona-ke uhlelo lwezindaba zomphakathi. Siyaziqeketha current affairs nakanjani-ke sisanayo-ke umhlonishwa uNkululeko wakwaNdimande uphuma kuwadi 105 khona-ke endaweni ezakhele-ke imbumbulu. Kanti-ke qinisekisa-ke ukuthi-ke inkinga enkulu ekhungethe-ke umphakathi-ke iyona-ke yamanzi. Asibheke-ke mhlonishwa, siyazi-ke ukuthi ey'khathini ey'ningi ezinye ke zeyihlava kibe kade zikhona ke emphakathini nasemphakathini eminingi yahlukahlukene imnotho yasendaweni ukuthola ke ukuthi mhlawumbe hleze isizakalisa abantu abaqhamuka kwamanye amazwe njengabantu bokufika regardless ukuthi banemvume noma banazo imvume. Zithini inhlelo ezokubhekana naso ke isimo sabantu bokufika? Sisupporta kakhulu le yokuthi operate umuntu onemvumo endaweni. Sihambisana nawo kakhulu nje, siyayisupporta ukuze abantu bakithi umnotho ungahambi ngendlela engafanele. Kusho ukuthi iMpandimande sisupporta ukuthi noma ngabe ke isitolo esi-ownwa umuntu okufika kodwa maye nemvume ku-right lokho ngoba uma enemvumo umkhokhwentela, ngoba thina la eSouth Africa siphila ngentela. Okay. Uma ubridge intela usukulimaza thina. Right, ke sikhathi masika nje imzuzu ithabeke 16 nobekushayona-ke ihora lesikhombisa sisanayo-ke uMfukandimande ekulona-ke uhlelo lwezindaba zomphakathi. Siyaziqeketha current affairs kubona sikena ngo-6 siphese ngawo-ke u7 la sokubheka kabanzi. Mhlawumbe-ke sibuyekeze sibheke eyokuthi uma kuyona-ke iwadi kade ukhona ukhansela wangabe sangenela kwaphakanyiswa-ke igama lakho, ukhona nombango wezimbusazwe kuyona-ke indawo mhlawumbe emaqembini njengoba kubhekwe kulona-ke ukhetho ekhaya kaKhongolose. Cha, kulolu hlelo sinokuthula nje. Sengisho kuyona-ke iwadi ukuthi iwadi engenawo amanye amaqembu asuke mhlawumbe ezongenela ukhetho noma akhona namanye amaqembu azongenela ukhetho. Akhona impela ngicabanga ukuthi kwiballot azoba ngaphezulu kwawo5. Yile othembisa yona-ke umlaleli ekhona ekhaya kakhulukazi-ke nabakhona embumbulu ukuthi ungayenza ibe ushintsho esikhathini ozokwazi ukuthi unikezele sona uma kungukuthi kuyafinyelela ekuthenini-ke ivoti bayaliphonsa ngakuwe Mfukandimande. Sabasemakhaya thina, ngizalelwe emakhaya. Lento yoku-enjoy amanzi siyibona eThekwini, nami ngiyafisa kithi. Okay. Ukuthi nami kithi ngikwazi ukuthoyiletha endlini. So iyona sifiso sami enginaso leso sokulekelela umphakathi wakithi uma ukwenze unginika leli thuba
iyona nto engeke ngikhululeke mangingathiwa kuphela ithemu benginikile ithuba amanzi engekho ngakithi. Mhlawumbe kasiphineke sibheke ngiyayizwa leyo futhi ibaluleke ngendlela emangalisayo ukuthi ke esinye ke zeyidingo uyayibona ukuthi zibalulekile ke emphakathini ohlala khona ngokwexperience ukuthi vele uhlala khona ilona ke udaba kakhulukazi olithinta yona ke amanzi wayiveza ke neVarsity kan ukuthi ke wabona endaweni eziningi kumenyezela ukuthi ke ngaphansi kwalo ke itheku akhishiwe ke amaVarsity kan umbuzo ozolandela ukuyena ke umlaleli ekhaya ukuthi mhlawumbe sibheka particular kulona ke iqembu leANC njengoba ke ungaphansi kwalo uthunywe yilo ukuthi ube yikhansela lukhona noguquko olibonayo ukuthi lungaqhamuka nalo ke iqembu masibheka ukuthi ke selibile semandleni iminyaka cishe ngaphezulu kwe-30. Lukhulu. Okay, lukhulu siphila ngeenqumo esithathwe yilo iqembu leANC. Okay. Sikwazi ukubona ngikhule mina siwakhe emfuleni eMkhomazi amanzi ukuze sibothi sinenkinga yamanzi siboniswa yiyona iANC. So einkingeni noma kuma challenge ebhekene nawo manje amanzi abantu ukuze bakwazi ukubona lokho bakubone ngayo iANC ukuthi umuntu ubalekile ukuthi aphuza amanzi aklini. Siyezwa ke kukhalwa ngesimo somnotho asazi-ke noma isona esibambene naso noma kulindelwe mhlawumbe umfo kaNdimando ukuthi afike alungise isimo. Endaweni zasemakhaya siyazi ukuthi kusuke kukhona nabo ke ubuholi bendabuko mhlambe ke inhlelo nazo zokuthi ke mhlambe kusebenziswane nazo ke inhlaka zobuholi bendabuko. Ngibathanda kakhulu mangingakhuluma nje kithi kaNdimande ngizalwa nenduna umfowethu omdala uyinduna. Okay. Ngibuhlonipha kakhulu ubuholi bendabuko amakhosi wonke akithi la wesiwakhele ngiwahlonipha okudlulele. Wahlonipha ngendlela ke emangalisayo mhlonishwa sesizophetha ke sibheke ke ukuthi ke nangomhla ka4 kona ke uNovember la khona ke kuvele abantu abaningi ke ukhetho kolibhekwe kakhulu emva kokuba ke lingekho iqembu elibuse ngawo ke ugeleke abantu abaningi ke banalo ke ungabazane ngawo ke uIEC uCommission engamele ukhetho khona la eNingizimu Afrika mhlawumbe ngokwakho uqonda njenganomunye abalungele ke ukuthi bangene benike amakhansela ke abagaqeleke sona leso sikhundla usanalo ithemba kuona ke uIEC. Ngizothi ngizoba nalo ithemba kuIEC isizathu intoni kubalekile ukwenza ama training kubantu asuke begade ukhetho njengeqembu asikwazi ukuthi sinelungelo bese sizokhala ngoIEC kakhulu. Nginalo nje ithemba ukuthi if ama comrade ama party agent eqinise ukwenza ukugada uhlelo ngaphakathi eziteshini siyokuthola kube kufunwa abantu. Kuyotholakala ke kube kufunwa abantu mfethu sibonile ke nangamasonto adlulile nangenyanga edlulile khona eMbumbulu kuba nemashi ukukhulela ngoqo siyazi ke ukuthi mhlawumbe hleze ifinyelelile nangakunina njengoba ke sazi ke ukuthi ningabanye babantu ke abangabaholi endaweni uma kuba namamashi ke emphakathini kakhulukazi ngiyasikhuluma ngayo ke ward 105 ungabe uzoyiseka yini leyo mashi noma ungabe uzoba kulabo abathi umashi angeke kudale ke umehluko kunaloko uzofatha balesa umnotho. Uthi ngizokubheka makwenzeka umphakathi unginika amandla ukuba ikhansela. Yes. Kakhulu ngoba uma abantu bephumele emgaqweni kusuke khona inkinga. Umholi usuke edingeka eduze kwabo ukuzeza ukuthi yibhle inkinga mhlambe empedile wangayizwa kwaze abantu baveza unganami kwabo. Right ke isikhathi sethu ke masi kanje khona ke ungenayo khona ke ungenayo umlaleli asibheke ke ukuthi ubani kodwa ke sizozwa ke ukuthi uma uPaula athinde sanaye ke unkululeko okaNdimande ku ward 105 ke ngomunye walabo ke abakwi list eqembu leANC ngeneleni ke isikhundla sabo ke ukhansela kuyona ke iward. Saka zinto zeFM sibingele lapha ekhaya. Siyabonga kakhulu ukuzwa uComrade njengamanje ngiyakhanga
akuningi esizokusho noma mina engizokusho. Ngifuna ukuthi nje uNdimande ngicabanga ukuthi ubonile la sisuka khona. Esithemba ukuthi-ke mengena khona umehluko omkhulu azowenza. Futhi-ke namanje siyabona uyazama kakhulu, uyaphusha ithemba uyalibuyisa ebantwini. Keep up the good work mfakaNdimande. Naku mhla ka-4 Solphosiwe Diketsi. Umlaleli-ke ongenayo usho kanjalo ize ngasashongo-ke igama lakhe uthumele kanjalo-ke umyalezo. mfakaNdimande-ke uqhamuka le nkulumo yomlaleli ethi cha bayazi la kuqhamuka khona. Nawe njengoba ungenelile-ke ekutheni ungabe ikhansela, ngiyathembisisa ukuthi uhlala kuyona indawo futhi uyazi la beqhamuka khona. Kanti baba isithini isimo saku-Ward 105? Njengoba ngichazile emsakazo ukuthi sisemakhaya, ngesilesilungu phecelezi bathi rural area yangampela. Njengoba ngishilo ukuthi ikhungo engaphezulu kwe-12 azinalo ipayipi phansi. Okay. Yeah, okusho ukuthi nje sisuke endaweni esemakhaya kakhulu. Nango-tar road imigaqo le emnyama yetiyela sisasalele kakhulu. Okay. Sisemakhaya nje impela. Bahlali-ke kusho ukuthi banethemba lokuthi kukhona uguquko ongakwazi-ke ukuthi ufike nalo kuyona-ke indawo. Umbuzo usulandela-ke ukuthi uma lungaba khona-ke uguquko ongafika nalo, nabo yeshona nokuthi-ke mhla ka-4 bazoliphonsa-ke ivoti. Uma kungukuthi likhona uguquko ongafika nalo, yini bekade livimbile before? Uguquko msakazi into eyenzeka namhlanje nakusasa. Osekwenzekile namhlanje kuyaphupha njengengubo mawusuka yiwasha kabili, isuke isiyaphupha suke sekufuneka uthole entsha uma uya kwenye phase. Okay. Engizama ukuthi ke isikhathi standard sishintsha, ingalesikhathi kufanele kuba khona ushintsho ngoba nezingqondo zabantu ziyashintsha. Nesimo sezokuphila siyashintsha. Yes. Yabo mangakulinganisela nje i-housing project mhlambe sinezindlu ezu-7,000 e-105 ezakhiwe, but zakhiwe emva kwa 12 years. Abasayi-enjoy abantu, abasazibothi sifike nohulumeni because sezikhulile, sezindala, seyidinga i-renovation. Sebebuka lezi ezakhiwa manje ukuthi uhulumeni manje esebenza manje. Ya yikho-ke ngithi kume ebheke ushintsho. Ngicabanga ukuthi ukushintsha komqondo noma ukushintsha komuntu kuqhamuka vele nomqondo ozohluka, ngeke imiqondo yabantu ifane. Mfethu sithathe ithuba sibonge ukuthi ukwazile-ke ukuthi ufike kona-ke umsakazo Intokozo FM 101.2 ohlelweni lezindaba zomphakathi siyaziqeketha current affairs. Mhlambe-ke lakho lokugcina mfethu. Ngibonge msakazi ukucela nje ukuthi mhla ka-4 mhlambe engingakusho nje umsakazi, angizange ngikubange ukungena esikhundleni kwi-list yama-candidate. Abantu abangiphoqile bangicela ngavuma. Ngicabanga ukuthi uma ngingenile lokho abakubonile kumina, ngihlalile-ke nabantu emphakathini sasebenza njengoba ngisho nje ebuholini, nami nginawo u-17 years ngisebuholini bangakithi. Ngicabanga ukuthi bayazi ukuthi bona kwenzakalani. Yes, ngibonile-ke nakwi-community meeting abantu basukume kakhulu ukuzoseka igama lami. Kahle kahle nje emsakazi angizange ngicontestwe umuntu mina kwi-community meeting. Abantu ababelapha umphakathi saba ne-meeting awu-2 emakhaya, ngithi ngithe isemakhaya. Yes, kodwa abantu ababalapha ngithi about 986 ababayingxenye. Sikhuluma ngendawo yasemakhaya, poor unemployment okonakele nje, kodwa bakwazi ukuhlangana babo 980 bezosupport into yokuthi igama lami bafisa lingene esigxobeni. Engicelayo ukuthi njengokulisupporta kwabo, ngiyacela ukuthi-ke baphinde balisupporte nangomhla ka-4. uNkulunkulu uyosiholela kule nkinga esibhekene nayo. Ngiyabonga.
siyabonga kakhulu. Right ke uyena uNkululeko kaNdimande wadwa no5 ubekade iphuma kulona ke iqembu le ANC. Isikhathi ke masikanje emzuzu sayibe mini hando bekushaya lona ke ihora nesikhombisa ke isikhathi siko siba ngikuqise uhlelo ngeseme ikhulu ukuthi kanjani ngolwesine ke sokwazi ukuthi siphinde sibe ndawonye kanti khumbula kusasa sinalo ke uhlelo esithulelwa ngelokho ezinhle ngibona ke umasipala walo ke iTheku. Igama ngiyumjabulelwa ngiyumondli ngingakweyama ke sami sibonga umuthi obemuhle sangibolekile umphefumulo sokwazi ukuthi siphinde sibonane. Salut.